Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. uNkulunkulu ebusise, ekuvikele, ehambe nawe indlela yonke, evule iminyango yempumelelo. Wonke umuntu olandela i-channel oseseka ngendlela aseseka ngayo, ngoba niyaseseka ngendlela ehlukahlukene. Abanye bayaseseka ngenxa yamandla abanawo ngokubukela nje ivideo. Omunye uyaseseka ukuthi esemesebukela ivideo akhumbule ukuthi ufuna like. Omunye uyaseseka nje ukuthi ke subscribe kwi-channel. Omunye ke uyaseseka ngokuthi mhlawumbe esimotivate nje mhlawumbe asho amazwi athile lapha ku comment section. Omunye besifonele besho ukuthi cha basizakala, bebuze futhi bekhombise ukugculiseka ngempilo sibanikeza konke lokho kuhle. uNkulunkulu enibusise. Abanye ke baye bahambe ke nebanga lokuthi ke bephinde benikele ngalo uNkulunkulu ebabusise ngako. Abanikeli ke ngenxa yokuthi mhlawumbe banokuningi nobonokwanele, kodwa banikela ngenxa yothando nentshisekelo abanayo lokulula nje isandla nophotha insesivivaneni. uNkulunkulu ke nonke nje akanibusise. Sibheka la iphupho likaMelisa, uthi ngicela ukubuza uphupho utata wakho ongasekho ephethe iflowers ezigreen. Ngizoyibheka nje kanje ingane zakwethu ukuthi uphupha la ubona ubaba wakho ongasekho noma ubaba wakho osashona ephethe noma ke ekunika lezi imbali. Lolu uphawu oluhle ngoba ke luvame esikhathini ngokuchaza ukuthi uyithongo lakho futhi ke uyakuthanda. Kungenzeka kuvezela ukuthi uyithongo lakhe elihle nanokuthi la ekhona khona uyakuthanda noma ukukhathalele. Okay. Okwesibili, uphupha ubaba wakho ongasekho noma kasithi washona ephethe noma ekunikeza futhi lezi imbali. Uphawu oluhle futhi ngoba nakhona lube lisho ukulindela ukuba ke nobudlelo nobuhle nokuthola mhlawumbe uthando komunye nje umuntu esikhathini esizayo eseduzane. Kungenzeka njengamanje usethubeni lokuthola uthando oluhle komunye umuntu, uphinde ube nobudlelwane mhlawumbe obuhle nalowo muntu loyo. Okungenzeka mhlawumbe uma unopartner njengamanje mhlawumbe kuzokhambela kahle nopartner wakho, noma kungahle uthole ubulingani ozokunikeza uthando nobudlelwane obuhle bube khona umunayo, yabona. So okwesithathu singakuveza la ukuthi uphupha futhi ubaba wakho mhlawumbe ongasekho noma ubaba wakho osashona ngephethe ke imbali noma ekunikeza lezi imbali, nalo luphawu oluhle lungaphinde lusho ukuthi ke lindele ukuthola mhlawumbe indaba ezinhle ezimnandi nezizokujabulisa esikhathini esiseduzane. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu engathi ngakubusisa, uNkulunkulu engathi ngakusikelela. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video. Kubaleka kakhulu ngana kwethu, kakhulu nako konke ukulike nje video ngana kwethu. uNkulunkulu mekenibusise. Ikhona ke amanye amavideo eswenzile esikhathini sendlula, akuyona yodwa le yokuqala futhi akuyona yokugcina, khona nazo landela. Ngiyabonga.